Africa my continent, Africa my home. Uyabona ka silenze iphutha. Uyabona ke iphutha silenze namhlanje uLesihlanu. Isikhathi uyena u11, wathi mbo 11 ngempela engazenti u11. Hawu sokuzashaya 4 past. Hawu 11, uyena 11. Nganginithembisile ukuthi nganithembisa ukuthi into ezokwenzeka ngoLesihlanu ngo11 ngizobe ngila emzini emisha kumaSabhabhu. Ngizobe ngila kumaSabhabhu emzini emisha. La okunesizwe khona saseTanzania, okunesizwe khona saseSouth Africa. Sengifikile ke ngifuna ukubona induna angayitholi. Kodwa into engizoyenza induna usitholile. Yes, aqala. Okay, nangu usisi ngathi sizobuya samthola lo. Nangu Mangubane. Nangu Mangubane. Uyabona lona asiqaleni lana ka Africa my continent. Siqale ngoMangubane ukuthi uMangubane kuyiqiniso ukuthi lona okaNgubane. That's one. Uphenyo lwami lusho njalo. Number 2, kuyiqiniso lona ukuthi wangapha ko Great Town. Number 2 lo. Kuliqiniso ukuthi umuzi wakubo ukhona. Kuliqiniso ukuthi inamba asinika zona izona ziyasebenza. Okuyiqiniso kakhulu ukuthi ifona kanako ukuthi inamba zila. I-level of her intelligence. Kuyiqiniso ukuthi lona waba involved engozini yemoto. Kuliqiniso ukuthi involved engozini yemoto walimala lapho abameli bakhe balapha eMorningside. Iqiniso lelo. Kukhona sesilitholile. Kuyiqiniso ukuthi imali ayithola kwaku 450,000. Iqiniso lelo. Abameli bathatha 25% kwasala 300 noma 306. Kwasala 306. Kuyiqiniso lokho ngilitholile. Kuyiqiniso ukuthi leyo mali wayithatha warenovate ekhaya. Iqiniso lelo. Wenza umuzi wakubo waba muhle. Kuyiqiniso ukuthi unodadewabo omdala okuyena ophatha into zakhe. Kuyiqiniso ukuthi kunodadewabo omncane osegoli othe maye embona kule channel wathi hawu ngangithi usuwashona kanti usekhona. Kuyiqiniso ukuthi kade egcinile ukuya ekhaya ngokujwayelekile uyaya ekhaya. Okunye kuyiqiniso ukuthi uyawuhola u350. Okuyiqiniso futhi ethi uhola u350 kodwa ikhadi lakhe lihlala phi gas. Lihlala ekhaya kubo. Uyezwa na akaliphathi la hana likhadi la. Into ayenzayo makuphela inyanga uyayifonela ekhaya ningifakele lokuncane. Bamfakele okuncane azokusebenza la akuspende la. Kuyiqiniso futhi ukuthi ke ingane yakhe ingcenye yezinto ezimtraumatizayo ingane yakhe yashona. Kuyiqiniso lokho. Yashona inangaki? Yashona nginesonto ngibelethile. Yayinesonto ibelethile. So ngizama ukuthi ke kuyo yonke into esithole kuMangubane yonke into yakhe iya correspond. Abameli asiyanga kubameli bakhe kodwa siye kwa Road Accident Fund. U-Road Accident Fund wasesidonsela ifile wathi wakhokhelwa lo kanje. Okunye kuyiqiniso. Kuyiqiniso ukuthi kunengxenye esele kwa Road Accident Fund. Lapha abameli khona basafaka nezinkantolo no Road Accident Fund ngemali yakhe le yaphuma kodwa ayiphelelanga. Yiqiniso ke lelo ukuthi ke abameli bathathe uRoad Accident Fund baya naye enkantolo basayixoxa udaba lwakhona sizoza ukuthi lo hamba lifikile kodwa umuntu ophatha izinto zakhe kuba usisi wakhe unakho ukuthi ke ulana nje ekhaya abasazi ukuthi kanti usengapha. Right. Yeah. Hey, bazongisebenzisa. Yes. Uyabona ngendlela ahlakaniphe ngayo inamba kayibhali phansi. Inamba uyikhipha la. Ikhona lento eyenzeka. Mhlawumbe enye into ngoba ekhaya bathe usisi wakho omdala okuyena ohlala nawe. Alright. Uthe ngajabula manje ngakubona ubuyele ekhaya. Yeah. Uthe wena wavela disappearisha. Uyafuna ukubuyela ekhaya? Yeah, ngiyasana. Manaka. Asiqale singaqala ukubuyela ekhaya. Uyafuna ukuya ku rehab ukuthi belwe nalezi zinto ezidemayo. Yeah, ngiyasana. Usiyafuna manje. Yeah. Qala wabaleka. Kwakunzima. Kwakunzima. Yini ayinzima? Ile ndawo ngangiyona ngiyozama khona. Ngiyozama khona. Yebo babengizisa ubuhlungu kakhulu. Babengizisa ubuhlungu.
into ekuyona enzima ubuhlungu uma kuthiwa khona izinto zodambisa ubuhlungu ngiyakwazi ukuthi mhlawumbe ukuflash ukuflash kubuhlungu uma wenza lezi zinto kuba buhlungu emthanjeni phakathi nasemalungeni omzimba siswini kube ngathi uphathwa ama-axe kuba buhlungu nje kuba buhlungu kakhulu kodwa manje usu-ready ukuthi manje singazama manje noma ufuna ukusuka straight uye ekhaya ufuna ikuphi ongafisa ukwenza ngifisa ukuthi ngisuke ngiyohola ngisimpilo yami yes ntoni okay ungahambi ma wengane ma wengane ungahambi mana ungabusahamba mana-ke uyafuna ukuya ekhaya manje yebo ngiyafuna ukuya ekhaya kodwa ngifisa ukuthi ngiye ekhaya sengisizakale ngokuthi ngilungise impilo yami ngoba uma ngisuke ngaya ekhaya ngisabhema ngiyamhlupha usisi like uma sengiqalekile gcina ngithatha izinto ekhaya ubuthatha izinto ekhaya uyoyidayisa ngimtshela usisi ukuthi ngiqalekile manje naye ngokuthi ayikho into angangisiza ngayo aphatheke kabuhlungu angitshela ukuthi kubuhlungu akathandi kodwa ukuthi kusuke sekufike lidimoni ngigoloze ufuna nje kodwa uyafuna ukuya ekhaya kodwa ufuna uqala nge-rehab yebo ngiqala ngibe-right Africa my continent, Africa my home nangu isholo yena uyafuna ukuya ekhaya ngoba efuna ukuya ekhaya kodwa ufisa uqala nge-rehab ngoba nangechaza uchaza kahle futhi ukuthi uyena ohluphayo ubuye ethatha izinto ekhaya ngendlela engahlelekile ubuye ethatha ngendlela engahlelekile so ngizocela manje sesifuna umuntu omdala sengifuna manje umuntu omdala sesifuna umzali manje lana yabo sesifuna umzali la eThekwini ngifuna umzali hey Lokhuza hey siswe sami lesi ni hambani ningezi la hambani Lokhuza Mkhwanazi Mkhwanazi akahambe hey so ngixoshela isizwe sami hayi angifuni isizwe sami ihlushwa udaba lakho ke manje ngeke silishiye kanje yeso ngizofuna manje umzali into yokuqala nje sifuna siyoyenza ufuna isotho ndawo sigeze bemuhle thula impahla zokugqoka yabo siqale lapho nje asiqale lapho nje ugeze bemuhle thula impahla zokugqoka bese sibuka ke indaba ye-rehab yabona sesiyaqala ke sibheke indaba ye-rehab ukuthi ke senza njani ungahambi yeso uhlale la sazothi mangiqeda la ngikhulume nosisi wakho ukuthi nakho ngiyakuthola mhlawumbe uyafuna ukukhuluma naye othi ngibheke eniphi ifoni yakho konje usisi wakho hey phela kubuye kube ne-challenge la nini funa usisi wakho manje uyayazi sisomdala uyayazi ngekhanda eyazi somdala phela mina angiyazi ngekhanda angayazi kahle uyayazi kasisomdala ithini ithini i-2006 manake silande kanjalo phela i-challenge ibuye ibe nkulu lana webazalwane ithini 076 hayi ngcono ngiyicinge mina hayi yakho uzongifaka ehlathini wena oyibheke ngani yami ngizomthola isisi wakho mntana nakho-ke nakhiya ngikuseve nje ukuthi siswengubo ebomvu wena hallo siyaphila sisi kunjani
Awukhulume nanangu mangubane usisi wakho. Khuluma nosisi. Yeah. Yeah, sis. Yaphila. Yeah. Ngakhala. Hello sisi. Ungamkhalisi. Bengenzela nje ukuthi ukhulume naye uhlelo lwethu ngicela lihamba kahle ngoba sanqomela ukuthi Friday sizobonana la futhi ukhona la awathi ngizomfica khona ngimfice khona. Okunye sizokhuluma ke. By the way si live on Facebook. Abantu bangabeni bayakuzo. Ungamkhalisi. Okay, ngizokufanele mase siqedile lana. Uthe kuphi wena use Great Town? Ukuphi ne Great Town? So drobheni manje. Okay, kulungile sisi. Nawe ungakhali phela wasekhala nawe senikhala nonke manje ngenze njani? Ngoba mina ngithulisa lo ngapha omncane wena usisi omdala ungakhali. Ngizokufanele mangiqeda la yes. Siyabonga sisi. Siyabonga. Thank you. Yabona ukhalisa usisi wakho manje? Yabona uyamkhalisa? Right. Do me one favor ke. Udaba lakho sizolungisa yes? Uphi umuzi wakho? Asame ngiyobona umuzi wakho. Uphi uma wengane manje? Hey bayaluza labantu phela bayaluza. Umuzi wakho. Ngiyobona umuzi wakho mina. Kula masapha. Isikwa. Udaba lakho ngiyalungisa phela. Sizoyenza yonke lento efisa. Ngicela uhambe uye ekhaya. Wami somuhle yes? Yeah. Umuzi wakho. Oh, yilo umuzi wakho. Yeah. Ake nisenemisha kuma subsidi. Right, wona umuzi wakhe lo. Wona umuzi wakhe lo. Ngizomthola lana mase ngimfuna. Ngizoza ngizombheka. Okushuthi ke into yakhe ihlelekile. Lo muntu imali yakhe u450,000. Wayithatha lo 300 balungisa ekhaya. Njoba usisi wakhe ekhala nje. Khala ngempela ukuthi ingane le ehlakaniphile ukuthi konakalaphi asazi. Kodwa ke sizozama ukuthi sithole umzali. Umuntu esimfunayo la eThekwini umzali ozosilekelela le case ngoba icase yokuqala lesithema sifika safikela kuyena okusho ukuthi ke khona into engenzeka bakhona ekhaya naye imqondo wakhe usasebenza kahle okusho ukuthi ayibambe khona kuma comments nizongitshela ukuthi angenze kuphi mina ngizolalela ngizothi mangifika ntambama ibe lesikhathi ufunda ama comments ngoba yonke into eyenzakalayo siyithole through ama comments eni. Siyabonga kakhulu. Ngesiyobheka abanye lapha phezulu. Hlala nje sisi sobuya. Wemkhulu ungakwazi ukuthi mfowethu ngoba vele awuvele le kulendlu. Awuveze le ndlu ahlala kuyona. Ngoba sesimtholile. Umuzi lo ahlala kuwona. Ngifuna ube nakho amakhala lapha na yonke into. Ila ahlala khona. Ingane ihlala. Right. Okay. Ngoba ehlala kanjena sesimtholile. Ngicela wenze nje wemkhulu. Thatha le mali le. Yabona le mali angazi malini. 350 lo. Right. Very grand. All right, ngicela 350. Ngifuna uyothenga izinkwa eziwu10. Eziwu10 izinkwa no drink nerama no poloni mhlamba makwenzeka. Ubuye sizovula lo muzi. Sizodlela la namhlanje. Ngiphathe nendishi sifaka samanzi. Ngiya egarage lapha noma iliphi igarage noma ikuphi hayi lezitolo zolokhu uzosoyangala hayi ngifuna isitolo esilokhu
Yangcono ngayi garage hey lezi la ubambe izinkwa sibuye sifuna ukuvula na umuzi ngizokwenza uvula umuzi unahlalela awubushanela phela la shanela ekhaya shanela sawucinga abanye ngiyabuya shanela sizodlela la ekhaya shanela awumlekelele lokhusi wena ngasephosha 16 buyisa phela lokhu ngoba usashanela anishanele la shanele kube kuhle la sizodlela la so ya hawu lokhusi iphoyisa wena hawu ningaka lapho lokhusi ngeke ngingaka wafaka zamaphoyisa manje nangu metro evela kithi ubithe la njani waza lapho uma lapho lokhusi sikhuluma baba yini bese busy lo hayi woza lapho ufake zamaphoyisa nenzani la shanelani lapho khona sizodla shanelani kufanele ebuya nama drink ehlale la ho nayi iphoyisa umetho ubani lona kuphi ekhaya lokhusi Semarisburg isithini isimo yini ekubeka la uhlupho uyahlupha ekhaya yini uhluphelani tshela abantu tshela abasekhaya ekhaya bayazi ukuthi la noma bazi ukuthi siwashona bayazi kuphi ekhaya eMarisburg eNew Hanover isigodi kuthiwa kwabani emshwathi Chasfit kuthiwa kwabani sibongo kwamtshana khona ubani lapha ekhaya khona umama khona ubaba khona ubhuti khona usisi bonke bakhona ikhaya likhona manje esikoleni kwenze njani ugcine wabani esikoleni wagcina kwabani okay yeke kubambe kuba kuyihlazwana mana umuntu uma engathi njengamanje uyafisa ukuya ekhaya awufisa ekhaya uzafuna ukuyihlalela la yini ofisa ukuthi uyenze hayi mase ngithola usizo ukuthi ngekhaya usungachitheka unamanga wena unamanga wena ma engathi nje umuntu thengele icathulo kahle amateki kahle ugeze kahle ugqoke kahle ungaya ekhaya kodwa impela unamanga wena lokhuza manje hawu welokhuza manga kuyogeza ube muhle uthola impahla ezintsha nje ngikufake leya moto le singasofika ekhaya egcekeni awubatshele ekhaya ukuthi ngilinde ubaba umsweli maye ngangithengela impahla zokugqoka mina ngingaya ekhaya awubatshele nabo bafika bakubuke ngilinde ubaba umsweli ngithengela impahla zokugqoka sengekhaya bese ekhaya simple as that manje lana nihlala nibangaka noma nize senizokwenza into yeni asiwezi senizosebenza sihlala mana yini ekhiphe ekhaya okay uthe ukuhlupha wase uyabhema uqala kanjani ukubhema ubhema ini mawubhema uyaphuza kwenzani ubhemani Crystal ngazi nokuthi yini phela mina ngazi ukuthi kwena okuthiwa iCrystal itholakala laphi lona manje niyayithenga bese niyayibhema Africa my continent, Africa my home. Hlala la angithenga izinkwa lapha khona sizodlala ngifuna sidle namhlanje ngifuna sidle sonke la ukuze niyibone le ukuthi ngempela lento yokuhlala la ukuyibambezela ukhona umunye ofuna sixoxe naye nje siyayixoxela akuzi amaphoyisa la akuzi umuntu ngifuna sihlalela mangivakashela la ngifuna ukunivakashela umuntu simsize ahamba ekhaya ofuna ukuya kwi-rehab sibone indlela ukuthi ngakanjani kwi-rehab yabona othi mina ngifuna ukuya esikoleni sicabanga ukuthi right wena kuza ngiphethe isizwe sami la sikumasabhabhu thank you mfuthu ngithi ngisafisa ukuya esikoleni uyafisa unamanga wena manje ufuna ukuya esikoleni ngisangibuya cha phela kuhluphi mina ngihamba mina nawe sihambe nomzalo wakho siyokhulisa negotiate esikoleni unamanga ubuka ukuthi ufunda kuphi mfana wami emathini Nxumalo ikhona lapha eTrustfield Africa my continent Africa my home uyisholo yena uthi hayi esikoleni
mina into engizoyenza ngoba ngisho ukuthi ngifuna umzali ikhona inamba yakhe. inamba kaba kama hawu welokhuzi hawu oyishaye lokhuzi ake siyishaye 070 mana hawu 072 929 929 89 35 uma kubani makho masithole wakwabani sibonga wakasithole sibonga kamera uThembelihle. Thembelihle hawu sokuthi sithi yangena hawu mfana se-Transfit calling awuyasho yaring hadi krr sekuba ukuthi ke sawubona ma umama Masithole uThembelihle lo unjani hey awubambe kancane nje ukuphi nendawo bamba nje kancane bamba awukhulume nalona uzokutshela ukuthi ubani awukhulume nomama Yebo. Mina siyami. Ngasho nje ngiseThekwini. Ukuphi? Ngihlalele. Angizange? Hayi. Bengibuza impilo. Kancengeke ngifana. Angizange? hallo ma ukhuluma nobaba uMsweli uyambona ubaba uMsweli lona wenenzela itraffic eFM eRedway yebo cha ngila edolobheni uyangitshela umfana ukuthi uma wakhe so ya sifuna ukubona ukuthi yini singayenza ukuthi agcine esekhaya zingaki ingane zakho bawu4 okay ngizobe ngikhuluma nawe ke late ke kulungile mama siyabonga kakhulu mama thank you hlala siyabuya akufuke izinkwa zethu lelo udamu ufuna sihlale la sonke awushanelani phela nilungisela siba sosithengile izinkwa lokhuzi ufuna ukubamba lo yasisi sikhulume naye kuqandana silokhuzi kuqanda kwelokhuzi sizohlala hey kuqanda phela kube kuhle khona sodla kahle hlele ngiyabuya ke ngibambe nangu usisi hey woza Siyaphila. Siyabonga baba. Ubani ubaba? Ngwabiyela. Ukhona la nawe. Hayi sokhuluma nawe. Ake sikhulume nonkosazana. Right. Awufake lapha nkosazana. Yebo. Faka. Umyeni wakho boyfriend. Sebalekile ke lo ngiyamazi obhema. Oh, siyobhema. Yebo. Africa my continent. Kade sidla. Sihlangane nenye insizwa lapha bezimbili ezaseTanzania lene enyethe inomama bengane omunye wasembokotweni omunye wasemevini hawu sesithulubeze savuka naye wasembokotweni nina nisithembu nina Yebo. onisithembu eTanzania kodwa khona la Yebo. awutshela abantu base South Africa base Africa Yebo. ugana nini le Tanzania Ngeke ngibothi ngokingane. Ungogana lapha Ngathi besiposhela nje bathi basaba sabafundi manje. Banixoshela. Manje Jacinta kushuthulwa nawe. Hey. Jacinta. Uyibona lento yakho? Watch out. Mana akawungitshela. Kophe ekhaya aqale ngawe ekhaya kini. Okusembokotweni baba ensimbini kaNkonka.
kwaNkonke. Yep. Ufika kanjani la? Ngafika ngomngani ngabangani like a group yap. Yes. Yep, sithudana ngomqondo ongekho nje right. Ngaze ngaende lapha sengiyibona ngikwesigame ngikusona namhlanje. Kadula phana ubufunda uphuma ekhaya uyafunda uphuma ekhaya usafundi uphuma kanjani ekhaya? Ngaphuma ku Friday ngisafunda isikole ngika start at 7. Nangaphindi ngibuye ekhaya emva kalokho. Ekhaya nje ukhona umama ukhona baba ukhona malume. Nayo baba. Baba uyafana nomuntu ongekho uhlala nomunye umayi nakasonto. Oh yes, yeah. Yeah, ugogo umuntu obeyade khona kodwa sezivelele ukuthi kuthiwa akasekho and angikaze ngiye ekhaya njengoba sengizwe lokho. Hawu. Ugogo ushonele khona la? Yeah, eMbokotweni. eMbokotweni. Akazi uye ekhaya. Yeah. Sanda kuzwa last week. Awu umama uthe ukhona? Ma washona 9 years ago. Onikhula bengikhulisa ugogo. Khulisa ugogo mina yebo. Ngimgaka nje ugogo. Nibangaki lapha ekhaya kumama unishiya umama nibangaki? Sibayithu. Uphi lo nomunye? Uhlala kubo kamama. Uhlala kubo kamama. Yena impilo yakhe injani? Iqondile? Ayiqondile nezinto ngoba akasebenzi izinto zimhambeni nakahle. Nengane eyodwa naye. Nengane eyodwa. Ukuthi nje umehluka akekho yena emgwaqweni. Yes. Endakakwenzi lokho engikwenzayo ngekho right. Wena wenzani lokho ngikhola ngoba ngazi ukuthi uyayibona lento yenza. Wenzani? Nenzani ezweni? Baba ubhema. Ubhema ini? Nyawo. Uyifundisa ubani Nyawupe? Ngayifundela mina ngangenze ngiqamba manga akekho wangifaka by force. Yebo. Ifuna imali engakanani lento eNyawupe? Incosta kamalini nje? A day. Kuyadepend usuke ngokuthi uhlanganisa kanjani wena njengomuntu. Yebo. Imali nje inephi yakho ngabe nephi yini into yakho ibiza ngani? Iqhuzu le malini? Uqala ki-20 rand yaphezulu. Uqala 20 rand yaphezulu. Bese uyibhema ke ikwenza ube njani mawusibhemile? Njengensango nje baba. Bamba kanjalo nje welokhuzi. Bamba kanjalo. Manje sikwenza konke. Siyabonga baba. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga. Thank you. Senza konke ibhakede ngapha yeah. Okay. Uthe ikwenzani mawusuyibhemile? Gifting nje njengensango nje. Oh njengensango. Yebo. Usuyibhema isikhathi esingakanani lento? 2008. 2008. Ngayeka ngo-2012. Ngiboshiwe ngaphinde ngabuyela futhi sengiphuma. Ngoba ngangakoyitshela iyona ngamanjwanayo. Okay. Ngoba ngangakoyitshela ukuthi sengi done nje ngayo yabo. So like umoya omubi nje lento baba ngoba vene kwenzakala nje isithubeni. Yes. Malindele. Kodwa mase usuyitshelile uyakhona ukuyeka. Awungitshela. Funa hlehle kancane. Ihlobo zakho omamncane omamkhulu bakhona? Yebo. Bakuphi? Ubaba umamkhulu uhlala ekhaya egcekeni wakhele ngezansi kodwa. Yes, uyazi ukuthi usaphila nomcabanga washona. Hayi bayazi ukuthi ngiyaphila. Yes. Ngibona nje asebehleli nezingane zami. Emakhaya kukuphi emakhaya? Awunawo nje uphelele la. Yebo. Right. Asibuyeke. Nihlangana kanjani nomfowethu waseTanzania? Sahlangana khona lapha. Onhlangana la? Yebo. Uthini Mike ushela ngesile noma ushela ngesila uthini awumuthi Ngishela ngesile. Fanele ushela ngesile. Yebo. Uthini? Abakwazi ukushela lapha. Ayikwazi ukushela ekhaya. Kunoma Lutho makanga. Lutho. Kanti vele ithini le one? Ngiyathanda. Hayi phela laba ngiyathanda. Yebo. Hey nawe wabona ukuthi nawe vele usala usuya ngapha. Ngitholile. Manje wena ubonani lapha yana? Yini oyibonayo? Ay. Baba yiswa seba. Ngadalele. Ngoba nakho akwazi ukuthola omunye umama. Yabo mina ngisahlala naye sengihlala eZansi Dalton ngihlala la nomunye umama. Isikhathi lesingekho ndawonye.
Ayikaqondile lento yethu. Serious ngalingeka. Sandizinto. Mana yini wayigqokile yakuheha mhlambe uhewa awutshela omunye umuntu uthi mina ngaheho uhewa yini lapha Ilo mkhulu bakhe. Oh uhewa ilo umkhulu bakhe ayikho nyini ngayibona ngisafe kuphela. Akekho wangenza lutho ngihamba nentenga la. manje umnkomo usafika noma ukufica nje nawe usukahle vele Ngase ngikahle sengiyazi kakhulu indawo. usunomuzi wakho noma ungakabi nawo umuzi wakho Ngingakaze ngibe nawo umuzi. uyena okwakhela umuzi la Yeah. Hayi akangakhelanga umuzi. Anginawo. Ngase nawo umuzi naye. naye kanalutho Yebo. kanti nomkomela ukuhamba nje ukuthi niyehla nenyoka Sinteze baba. Ngoba ngisho babusa yikho lento yala. amangodwa la Yebo, khohlisana wonke. Impilo baba yikho lento. Ngempela baba. mana kanti wena ithini into yakho ngoba usuyibonile ucabanga ukwenza njani ithini iplan yakho manje Hayi mina baba yabo njengoba sekhamba kokwami. Now I think it's time for me to grow up manje. Yibo mama. Ngoba ngingane zabo zangidlula. zingaki ingane zakho Ziwu-3 kahle singabe ziwu-4. awu iyashona yodwa Yeah. ubaba bazi bangaki Bayithu. hayi bayithu lo nomunye una2 lo nomunye una1 okay usekhona ubaba wengane lo mdala Yena lo. hawu mani waqala ukuzala ngalo Yeah. nginamanga Lo lokho wesibili washona ngiqeda kudoda. hawu Adlula isonto washona uyazi naye. hawu Umzulu. yeah ubukade ungapha kwaZulu wasuke uhlosele eTanzania ngezathu ezithize Yeah. right ingane yeni Yeah. iphi la ikhona Esekhaya kithi. embokotweni ihle nobani ke nje ugogo ngasekho U-aunt uyanomdala. okay Umathela kokwami. wena ugcineni ngekhaya Senesikhathi. sunesikhathi ngoba nakho sekushona ugogo akazumbona Yeah. okay masikhuluma ke makhanto ungajabula ekhaya ungajabula Kakhulu. umuntu nje mayingake umuntu ngoba ugezile wena akugezule muhle ugqoke kahle Yeah. ungaya ekhaya Ngikaye. manje ngeke usabuya futhi uphume ekhaya uyo Angiboni ukuthi ngakwenza lokho. Kodwa sesimanje sengakusona izinto sengiyibonile. singayenza i-appointment ukuthi ngifuna umuntu owumzali ozokwazi ukuthi mangifika ngikhala kuyena ngithi lo ubani igama lawo igama lakho Uwendo akagumeni. uwendo wakho umuntu ufunda kuphi Angifunda efolweni high. efolweni high Yeah. uma ngathi nje nangu uwendo ngithola umzali mina ngikhuluma ngomzali engizothi mangiya kuyena ngithi kunowendi kunaleya ngane yase Greytown kunalo mfana wase Transfield Yeah. bathi bona mawungabageza kahle baswenkisi bagqokise nje kahle bebe nje decent Yeah. bese ngiphelezela Yeah. ngifike ngubeke ekhaya ngeke uphinde ubonakale la emgwaqweni eThekwini I promise angeke. awutshela abantu base-Afrika utshela abantu base-South Africa ukuthi ongakusiza kukhiphe kulesi simo uyadinga ukuya kwi-rehab noma awudinga ukuya kwi-rehab Ngingajabulela lokho. ungajabula ukuya kwi-rehab awubatshela wayicelele wena ucelele namba sikhuluma Sanibona mina base-Afrika. Ngingajabula ukuyibona ngishintshile nami empilweni. Ngiwumuntu ongcono, ngiwumzali ebantwaneni bami. Ngibe ushintsho, ngibe isibonelo nami kwabanye, ngibatshengisa ukuthi uyashintsha umuntu uma ethanda ukushintsha empilweni yakhe. Impuphu sikukuyena na konke kusuke kukuyena.
Ngiyabonga. Yebo, ngicela wenze nje. Yebo. So khanda i-appointment. Yebo. Angazi ngesonto uthi ngiyaphi. Ngifuna ukuzonibona ngesonto Sunday. Yebo. Sunday kodwa into engizosuka ngiyenze la mangisuka nje la sizoqeda ukudla lapha. Ngona sidle lapha. Yebo. Sidle olofu besinkwa lapha siphuze ne-drink. Yebo. Masiqeda lapha mina ngizohamba. Yebo. Ngiyofuna umzali. Hey! Ngiyofuna umzali ozokwazi ukuthi ke angilekelele ukuthi uthengele kahle impahla ube muhle makufuna uye kwi-rehab sambe siye kwi-rehab sube lapho siye ekhaya uyahola u-350 yini ndaba ngawuhola I-ID yala. mana wawunayo i-ID okushuthi masingaye osekufuna lokhuza ngiyaphila lokhuza siyabonga lokhuza ngimi nesizwe sami la imini inkosi yala kulamasabhabhu la siyabonga kakhulu Ndoli thank you manake i-ID wakho abanayo kusho ukuthi into efuna siyenzeke nawe ke sizokwenza nje wena ngizothola umzali ngizomfuna umzali ngizoze ngimthole geze kahle gqoke kahle ube muhle thole le perfume noma lokhu kuthiwa Oshkosh yabo le perfume lokhu uyayazi Oshkosh yini Oshkosh ngiyazi. i-Oshkosh i-Oshkosh le perfume ofike uyifutha Yeah. uthi uyaphuma eminyango ivela isale endlini uhambe yazi vele ikhodi ma uphuma uzuthi nayo ka mawuthi uphamisa isandla lapha bethe amakhwapha awukanelisa endlini i-Oshkosh le right sizofuna umuntu ozokugcinela ne-Oshkosh nonke nina nitheni ufuna ukuhamba honestly ngizodedicate isikhathi sami angidlali omuntu uthe hayi trap ufuna kuza amaphoyisa azobathatha akho amaphoyisa azofika la yabona la azokufika amaphoyisa mina ngikhuluma nawe uzongikhombisa indlu yakho hamba ungikhombisa indlu yakho bese siyabuya siyodla bese mina ngesonto ngizobuya serious so kwakhe appointment yeSunday mangibuya nizoza kuhlale phansi bese ngiyaqala ngithi ngimtholile umzali ngoba ngifuna uhamba umuhle ekhaya ngihamba ukuclean ekhaya bese ke usuqala impilo ekhaya kodwa sizolinda ke ngesiphuthumo soqala eHome Affairs kanti bekuphanthe ekubheka ukuthi ukhona incomputer bakhona bese besithenga ukuthi documentation abayidinga uzithole i-ID yakho uyithole emva kwalokho bese sa-applyela ku-350 lo iy'ngane zakho ziyayihola i-grant ziyayihola i-grant okay senze njalo bese kuye ekhaya yabo uzosukela la umuzi wakho kuphi eDalton njengoba ngishila kanjani ungaseDalton ungale eDalton asenze njena kodwa ngifuna ukunihlanganisa nalo usaklina sambeni ulimele kanjena nkosi yami ngathi ulimele baba kusafuna uya kudokotela ke futhi ulinyazwa yini ilezi gilingwane esifaka kuzona manjova esho ukuyishweba lokho kuya kwilo ubushwebe usuku umthambo ugeje kufuna ukuthi ingene emthanjeni njenge-drip ngiyeceleni ubanane into engathi iyithumbu mawugejile ngane yami wena wonke lo uthe ubani isibongo hayi asami ngifuna unihlanganisa nalo khona nami ngikhanda isizwe sami manje ngana my small sizwe engifuna nami ukuthi ekuxakekeni kwakho nami kube khona into engithi ngayenza mina ngizokhipha lokhu ngizohamba nje silana ekhaya nakho ekhaya laphayana yes kuphi ekhaya iphi umzwethu angithi lo yes lana ngifuna nangu lo uhlala la right ma'am lo wase-Greytown sengibatholile ekhaya bakhona into zakhe iqondile so ngifuna ke uthi mawufika la uze la Sunday masibuya sibuya siza kuphi siza la sizohlanganisa into yethu yangampela khona omnye umfana ola khona umfana basondelene yes right okwamanje ke senze nje ufuna isikhulume intende ufuna sidle manje kuqala before we can go anywhere
letha ukudla lokhu uze nangumkhulu sebuya 9 ngisho akya yezivula ikhaya la hlaleni yini osisibala ekhaya abadala beka lokhu manje siyatha hayi wena sazokhuluma udaba uyaphi manje mana lana mana ungaqali yabona ke Africa my continent siyabuya Sunday welokhuzo uphi lokhuzo woza phela ngapha manje sesiyalungisa manje woza ngapha sihlambeni izandla bonke abantu esizodla nabo singajabulela hayi ahlambeni izandla bafowethu sizodlala sonke hayi hlambani lokhuzo hlambe phela akuyona inketho abakhona hlambani izandla ozowasha izandla akuyona inketho abakhona akuyona inketho abakhona sikhanda ilathi la obhesi bechaphaza amanzi lapho lokhuza susana amanzi asibeke ngapha senze ilathi lapha sivula umusi siyavula umusi hayi siyawuvala konje akuya wena usisomdala lungisani phela ha ye usisomdala usisomdala lungisani siyadlala sizodla sonke la yes nakya lungisa sisomdala nakya sizohlephulelana sidle sonke ngifuna senele sonke la akya khandilathi lungisa sisomdala yebo ayalungisa usomdala baba okay manini ke welokhuzo ningaqali lapha hey lokhuzo kuningi esikwenzayo siyabonga kakhulu thank you siyabonga lokhuzo thank you manini ke lokhuzo hey ngifuna siqale sithandaze phela senze into kaNkulunkulu manje manini ke ngizokwazi ukucimeza la ifoni yami ngeke ngicimeze bese iyahamba hey mkhulu angifuni phela silwile uNkulunkulu sifuna siqale ngokuthandaza kodwa hey ucimeza la kuyacimezeka la okay ay manini wo hey mkhulu asicimeze kodwa singacimezi sonke ay ngeke la aha lokhuzo ngizokufica lapha esitolo senkonzweni yethu la noma kanjani kwenye hey ucimeza ke angifuni ukumlinga uNkulunkulu kodwa ke manake akhe kuzothandaza mina hey kodwa ngifuna ukumlinga uNkulunkulu ngomlingo cela sihlonipheni guys sibe ideyo okay sithandazeni emagameni amathathu kwelikaYisene lendoda ngamonqwele Jehova malosi elithemba siyabonga ithi usiphe lona silalile savuka sinyamhlangeni nomphefumulo umsebenzi wakho mawuqala sicela kube umsebenzi ozophefumulelo wena kube wena osigayida kube wena oselulekayo konke sikwenza singakwenzi ngokwazi kwethu singakwenzi ngokuhlakani kwethu nampa abantwana bakho bahlala emgwaqweni banawo amakhaya abanye banawo amakhaya sesikhulekela nje umusa ukuthi kuvele usizo abanamakhaya ivuke lento kaNembeza ukuthi kufanele beye ekhaya bexhumane nemindeni yabo sibalekelele ngayo yonke indlela ukuthi begcine befikile emndenini yabo abangenawo amakhaya begcine beyithola indawo yokuhlala akuhle emehlweni akho ukuthi izingane zakho zibe semgwaqweni ngalolu hlobo okuncane esinakho sizozama ukuthi sihlanganise imoya sihlanganise ithemba ukuthi kusengenzeka noma bese bebona bephelelwe ithemba kodwa kusengenzeka lokhu sicela egameni lakhe engahlulwa lutho phuzu bephathe amen thank you siyabonga hey silokhuzeleni ke asihlephulelane nje kancane sidle sonke sibambe makuphela sobuya mhlawumbe sithenge ezinye futhi izinto bahlephulele sisomntana hlephulelane sithele udrink hlephulela mina kuqala ngihlephulela bese hlephulele mina kuqala umuthi kampu phela ngithi mina umhlaba sivule hlonipha nje baba hayi ngithi ufuna siyenze kahle ungithelele lokhuzo ugwayi phela lokhuzo emlomeni funa mina
Thela lokho kubomvu. Thela lokho kubomvu. Ngeke. Mama ulandela kanjalo. Senzeni kahle nje. Senzeni kahle. Baba Samsa. Namla inyawo phezu ayime kancane sadlule. Solo. Hayi kulungile cha ubungi. Guys, waza phela landelayo. Olandelayo? Yakutabelani nje. Yeah. How are you? Uma kuphela zothenga okunye Yeah, babe. uzani bafuni. Uzani. Kancane nje sizothola sonke lokho. What's some? Four, babe. Thatha four. Cinco. Nakho kunye. Yebo. Napya. Napya. Sivula umusi la. Njalo siyawuvala. Nje. Napya. Hayi ngizothola. Kwelokhuzi. Ngizothola. Nizothola. Oh. Lokhuzi. Wathi letha ngithelele. Angithelele la. Ufesi sente imani la sente. Nganaso singusiphethe lokhuzi. Hayi lento singayiphuza abanikeze. Mawuzuthela ubuyele eceleni. Ungafaka umhobholo bakithi. Ningaphindi bakithi. Nika lo ohamba ngenduku. Oh yes, yeah. Awusuthatha ibihlehlo. Cinco bangasola ngisimpo. Mana phela. Awulokho. Hey. Right. Bangasola ngisimpo. Yenza nje. Wo. Shiyane eseni phela nisibekile eceleni. Netrinkeni. Thatha idrink. Beka lapha nizodla ecineni. Yes. Yeah. Lapha. Yeah, phakaneke. Lapha. Mana asethu. Now polo lana basi. Sepulu polo na sidrink. Lapha. Fakana kwenu yes, fakana kwenu. Asincenge nje kancane. Hayi. Uphinda manje futhi ungafuni ukuthethe ikhafu manje. Isinko ayekho futhi isinko omunye. Ngathi se. Drink ithina kwenu. Beka lapho please. Mana sikhona esinye isitolo la sithenge ngi drink. Okay, ayekho dinga isinko bese omunye. Uthule woza la nguthu. I-drink baba kuphela ngalayo. I-drink. Drink. Iphi le mali ye-drink madoda? Amfana. Kushoda i-drink. Hayi nangu uzoyibamba. Funa sithumele no la ikhasibona uzobuya no uthi uzoyithenga la. O2 liter mali. Maphuma 2 kulungi maphuma 3. Funa sithumele no la. Funa sithumele no la. Ne? In mama? Oh, 65 shot. Okay, ngizonenzela kwehlukile. Ngizonenzela niyothenga nimasesihambile. Alright, kulungile. Nina ngosisi abadala nina. Ngosisi bethu bala. Now umuzi. Lo muzi is officially opened lo.
masifika sivela ama-suburb sila nina into ezokwenza nina nothungu baden park ngizonikeza nambe niyothenga. Okay. Yes, sihlala nje relaxana. Konke khona sinikeza abantu badle. Mawenza senza umsebenzi. Okay. Manako othi ngibone ebhakethini kukhona nokunye. Banike ngiyabuya. Ngiyabuya ngisakhona ngahamba. Sidle. Hawu seyiwasha lokhuzu. Hey, kwelokhuzu seyiwasha. Manje bawusele iyona indlela umuntu aphila ngayo lo. Manje ngiyabona usabhizi angakuphazamisi ngoba ngiyayibona ngcolile. Angihlale phezu komsebenzi. Hlala phezu kwayo ngiyabuya mina ngahamba. Ingane zenu lezi yenu le kodwa beqoqekile bazoyikhomba indlela ekhaya la bazoyikhomba bazoye hayi singisafuna beyothenga okunye uyaphi manje uyaphi ningaqali nihambe ningaqali wo safuna uthenga amanye amadrink ngathi kuyashoda shoda asezini eza amadrink oh azoba enough okay all right kulungile ngizokuyeza ngiyeza kwena baba okay oh sebeyaphini oh wena ubani kanti lona subakhuza kanje sisomncane ubani wena kuphi ekhaya eMasteni ekhaya khona ba manje yini ekubeka la emgwaqweni Selom story baba ngoba lento angithandi ukuthi ngixoxe kanje ngoba okay uma uzoyazi gcina ngokusayazi uma ngingamluza ngisho ukuthi ngoba unesifo senhliziyo. Oh yes maqala ngesonto ngizobuya ngifuna ukuthi ngufice la khona siyixoxa nje eceleni kahle ungixoxelwa yes yeah okay hayi sekwani umsindo manje manini asinendaba uzoyisela manini phela ukulu oh ungalwi umuntu wakho hamba umbize ezelana umuntu wakho Okay, thatha oh mnikezeni phela umuntu wakhe mteteleni phela umuntu wakhe bakithi naye adle seko right yabona ke ngizokwenza nje ngifuna nihambe niyothenga ukudla nobabili enike emalini ngoba ngiyazi ukuthi ngizohamba niyothenga imorobho le mali le noba u2 nosisa abadala ngizonifica la Sunday ngifuna sifike sidle futhi la Sunday yes yeah Sunday nini yes ningahambi yes wena udaba lwakho ngithe ngifuna ini ngisawufuna umzali omdala ozosiza ukuthi udaba lwakho udaba lwakhe wonke umuntu khona nangomunye nangothe wazamfana nangom yeah nangomunye ngizonifica Sunday ngicela ukufika la Sunday hayi mana wo sadila nosisa abadala wena udaba lakho sazolixoxa osisa cha ila laba bo2 yebo osisa abadala laba
balomuzi Siyabaqoba. siyabaqoba right ya ade benze itiye siba funa sibaningi into ogeza izandla phela bazo angithi ngiyane kuyothenga ikhozi ngeke would never mina ade ngishayela igceke wena uthi ushanele icala asibona neSunday ngifuna izakhamuzi engalokho igcogcoma Sunday nomami uhlala noma oma lo yes no mama yeah right so biya Sunday ake ngizwe ake no Sunday I'm here when Indian ile angithi yeah siyabonga baba uthe ufuna sikhulume asikhulume baba before sengihambela manje kodwa ngizobuya Sunday sizoxoxa futhi khona la luthino lwakho ukubonga okwenzile ekhaya. siyabonga Izinto bakhona namhlanje. Sunday Isikhathi baba. zobo 11 yes siyabonga kakhulu iyapha mina igama lami nguThulana wakabili yes lenyuhane umshwathi trustee yes ngoba nami nginenkinga izongeza la ngokuthi kahle kahle ngangisebenza ngagcina sengishola abanganiyo abangifaka kule nto kodwa ngokuphela uma ungena kule nto awumisana ungene ngokuqondile awunjosibhenisana abangane abayaziyo ezivuvuzeleni ithangweni ungazi uzobona emva kwesikhathi ukuthi sengiyile nto ngoba insana ayisangenzi le nto ngigaxele kanjalo mina nginomuzi uphi umuzi wakho eTrustford uneyingane ngineyingane hawu ezineyingane hawu nomongo lokhuzi ngaba nenkinga ngaphelelwa umsebenzi ngaxoxa ngoba ngaba nesandla ngento sokuthi angifuna le nto wathatha ungavunyelwe yebo base beyaxoxa ekhaya base bangixoxa emsebenzini emsebenzini ngaba nebhadi into ongakazi uyibone ibhadi leminyaka ngoba ekhaya akusayeke ekhaya iy'ngane zami sizama ngayo yonke indlela zithumele ngaze ngaficwa isimo sokuthi ngigule emva kwaloko nto ngongigula nje sengiphinde ngalimala cishe nje impela iminyaka u-4 ngenqola phambi manje nje baba kunzima yabo ngiyafisa ukuthi uyafisa ukuya ekhaya ngoba ekhaya anginankinga ekhaya bangilindile bakulindile engajabula futhi Ngabe kubona. inkinga sengokusuka la uye ekhaya okuwest ngigula ngingenayo support yes asibe Sunday ngizobuya la ngo11 nawe ube la bese ke siyixoxa futhi sibonga ukuthi singakulekelela kanjani ukuthi clean impahla hambe ekhaya yilokho ngiyojabula kakhulu okunye kunzima abanye kunzima ukuthi phela mawukade uhamba ekhaya awukwazi ukuthi ungafika ekhaya udabukise yabo so mhlambe ke sizozama sibuka ukuthi ke sifika kanjani hayi Sunday yasibonana la ipoint lethu nake emzini omusha now ade siwuvula now asibonana khona ngesonto ngo11 ngiyabonga kakhulu baba uzosizakala so eyakho nje clean uzosizakala ngiyabonga kakhulu siyabonga kakhulu baba ngiyabonga thank you so much Africa my continent yebo baba Olozama nemangani zami ukuthi ngisithola ngidliwayo. mana lokhuzo ubungeke emcimbini uthi simzame noma ngani ayikho into efuna ngizame ngafuna mina sithenga ukudla sidle ngoba make kwaphuma imali siyothenga iqhuzu Sunday mina ngizobona la Sunday ngo11 ngibekela azile ngokudla sifuna inkinga umuntu athena inkinga ukuthi ekhaya wasoswayini uyafuna ukuya ekhaya akathanda ukuya ekhaya usafuna ukuhlala la sikwazi ukudila nabantu abathi sengifuna ukuya ekhaya sikwazi ukuthi siye ekhaya eke ngeseTanzania nisayiboni manje angithi besithe sobonana la abasabuyo lokhuza kodwa ke kulungile ukwaseTanzania okay all right
No kulungile sibonane Sunday la. Mina ngifuna ukuthi ubani osefuna uphi. WaseTanzania lo? Uqinile nje ngale la. Hawu uthi ngizakubona usufana nabantu base South Africa. Hawu lokho kunjalo. Ngiyaphila baba. Right. Akodwa tu ngiyakho ngifika la. Hayi bengikho ngibona imoto ngangifike sofike. Ya mana induna namhlanje ayikho. Hayi busy. Ibhizi okay. No yeke. Okay utheko nje masifuna ukuthi sisize wena ngwaseTanzania ufuna sikusize kanjani ukuze ugcine usekhaya. Mina mawukuthi ngifuna umsize mangatholi imali. Yes. Yeah. Hayi ngeke uhambe ngakwenzela ithikithi hayi ukuthi thola imali ngeke unikeze imali wena ngeke uzobuya uzothatha imali uthikile. Yeah okay. Kodwa uyafuna ukuyekhaya manje. Ngifuna ngithi ngitshelele umndeni wami wonke washona. Kufanele ngiyele ngibona ngisho amathuna khona utholakale kuphi. Yazi baba. Utheko nje kuphi neTanzania ekhaya? Dar es Salaam. Yeah. Okay. Upresident wakho ba? Salma. Ngathi nawo samazade wagcina ubone indaba. Sekwaba nokhetho lapha? Yeah, Mama Samia. Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu. Yeah. Awukhulumi nopresident uthi sila sixakekile. Khuluma nopresident wakho ngolimi lwakho. Yeah, Mama Samia tuko hapa lakini maisha magumu sana. Sasa hii tunatusaidia vipi kama Watanzania wako? Asante sana. Into enenza nibe la imali yalapha iRand incane. It's too low. The current is not high. You can't be working for 10,000. Once you get the 10,000 from there, like you have 1,000 rand. Oh, 10,000 wangale ufana no 1,000. Like 100 rand. See, like 150 somewhere there. Yes. Yeah. So it's too low. Ngicela kubiza igenge yakini ke Sunday sibonane futhi la. Yeah. Asibonane Sunday ngo11. Yes, bese ke sipackage indaba yakho uthi amaphepha Home Affairs uzothi ngithi mawusuhamba phela ufuna uhambe ngendlela eqondile uzohamba ngomkhumbi sazo mesihamba la ufuna ukuthi ngihambe nge-embassy. Oh i-embassy. Embassy I have to take the temporary travel. Oh yes. Yeah. From there I can have to go. Okay. Yeah. All right. No, ngiyabonga kakhulu. Sizohlanganisa lokho ngizofuna umzali. La eThekwini ufuna umuntu omzali ozongilekelela ngoba olunye udaba luba ngaphezulu kwamandla ami. Walaba abanye khona into engakwazi ukuyenza. Kodwa uthola ukuthi mase kuthinta eyaseTanzania sifuna umuntu omdala. Ngizohlangana nani on Sunday bese sizobe solid. Thank you. Thank you. Hayi. Akaze mina ngikaze ngiphathe ngifike ngithi awuhleni nami wena uhleni nami Nimbonile umfana obephethe ingane mina yale lo mfana lo waseShepstone cha yazi izekthina le ngane ibiphethe umfana waseShepstone lo wena cha yazi ingene la khuleka sisiwami khuleka hayi ngeke sivitolize ingane yakho kanjani hayi bese ngingadlali bengadlali ngabo abamfundi izitha ivele ivuke kanje when you almost taking the step the eye khona lento siyo la eBhayibhelini khona siyo imfamona yes yazo baba izona impela esisebenza ezinto emandla ngoba manje usanekusasa lengane encane yes phela kukuyena ngoba uwena yonke into iqala ngawe siswana yes wena ukhethela ukuthi ujabule wena ukhethela ukugcina yabona nje lekhalisa manje wena ukhetha kodwa ufune pride wena if une pride wena uyento oyenzayo ungathi into adembezela ushaya uNkulunkulu nazi baba wena nje no matter what uNkulunkulu ukulethe ngezizathu la it's up to wena futhi ukuthi the way uyikhandla ngakhona ngoba sizama uphoqa isibongo sakho whatever you do yonke indlela into iqala ngawe wena jabule ujabule
uloyikhethela ukuthi ukhala wena ekhethela ukuthi impilo yakhe ihambe ebunzimeni wena ekhethela impilo yakhe ihambe ebukhanyeni kodwa yonke into ufuna ukwenzela ikholelwe Hawu. ungalilahli ithemba ma umuntu wesifazane imboti ibalulekile yes ingakho ubona ngihlonipha ma yathi nathi ngihlonipha mina la hayi ngoba nakho kanjani ukuthi nginenkololo one day noma ngithandaza ukuthi sonke sisazoshintsha but not at the same time yonke into inesikhathi sayo ma uyabona so ungabona sengathi wena mhlawumbe uyanyezeka kani wena kholwa kumdala ukuthi isina muva liyabusa patient is golden uyabona so ngomoya uNkulunkulu siswami ungavumi uzwehlise nembeza into ya 5 minutes le yabo is not worth it ntama wena uNkulunkulu wakho ubona umuntu umhlonishwa la uza nesandla wena ufuna ukuqedela ingalo yakhe ngoba ufuna nimithane halfway yabo ntama yeah so ungathembeseli Sunday nje wena make sure wena nje ukuthi lenhliziyo yakhe emhlophe mama awenzeli umunye umuntu Yes. uzenzela wena ngizwa mntana inkosi emva lokho uzebona lo uNkulunkulu ngazathi uNkulunkulu uzokubusisa wena uhleli ideke endlini eyizwa lona uNkulunkulu sizosiza phuma uyikhandla ngoba wazi ukuthi uNkulunkulu angayiveza eyisiphi isibona lesokwenza azokunika lo break le noma leso step leso sokugcina so bangalonge kakhulu baba mina ngihle uNkulunkulu akubusise nawe baba kwande baba nonke necrew yakho baba lokuthi lesikhathi eseninikeze sona Thank you so much. Lensizwe ufuna ukubeka le. Ithini lensizwe? Sengiyahamba lokhuzi, sengiyahamba mfowethu. Yebo baba, ubani lo? Malusi baba. Malusi, kuphi ekhaya? Ekhaya kusemthwalweni. Emthwalweni ubani isibongo? Udoyisa. Oba kwaDoyisa. Yes. Uthini uDoyisa? Ubekwa yini la? Ukhishwe yini ekhaya? So mina ekhaya bengihlala nomama stepfather my stepfather from Zimbabwe. So besinale issue le ukuthi mina nestepfather sami we don't get along kakhulu yabo. So kwaphoqa ukuthi ngihambe ngiyohlala emakhaya. Uma ngihlala emakhaya, I think I was doing grade 5, grade 6, grade 7. So inkinga yaba khona ka grade 9 section umkhulu wami. So I had to move from Emthwalweni to Kwamaphutha whereby ngangiyohlala noma mkhulu wami. So there was a lot of abuse between me and noma mkhulu wami. We didn't get along yabo. So sasingazwani kakhulu. So kwaphoqa ukuthi ngihambe ngiyohlala ehlobeni khona ngamaphutha engangizazele khona ngamaphutha. So ngahlangana nomfana wasekhaya kwaThumpini. So ashona ubulawe last year ushiswa abantu bamaphutha ushaba ushisa. So ashona so utwama impilo ke ubedla ama-drugs. So that's whereby nami nga-introduce kule cycle yama-drugs ngoba bengabhemi ushugwana. In fact, I was one of the best students in school. I was the president of Umkhumbi High School. I got maybe 32 certificates and 37 award trophies in school. So I introduced we cycle yama-drugs by my Ingidi from Ingidi from Mitiki by I introduced so kwaqala lapho inkinga whereby ngangenza matric at that time. It was 2018 ngangenza matric at that time. So I couldn't do my matric. Angangawabhala mali kuma exam ama matric through ukuthi bese ngibhema ama drugs sengibona ne abuse sinyo kakhulu ekhaya. Not ukuthi bese abuse ukuthi ngobani bese be abuse because bese bebona ukuthi ngiyabhema. They wanted to so kwaphoqa ukuthi ngi seclude mina kubona because bona bese bebona into mina engayibona ngiyibona nje right kanti angibona ukuthi uzongishaya lapho. So ukuhlangana kwami naye impilo kwangenza ukuthi ngibheme ama drugs ngase ngasuka ekhaya ngihamba ngayohlala eMlazi ngibaleke ekhaya ngibona ngahlala eMlazi. Uma ngihlala eMlazi ngihlala kaMpilo eMlazi ngihlala khona whereby umama wabuya kumina wangi-approach again wathi ngibuyele ekhaya. So ngabuyela ekhaya ke ngiyohlala nestepfather sami. Uma ngifika khona futhi ngabona ukuthi okay still there is ayikho leya connection between mina
naye because umuntu angaphandle mina angazi ngibe nawo ubaba wamasho ngangisemncane. So I wanted a father figure uyena something yena abengafisa ukuthi anginikeze yabo leyo nto. Kunalokho kwakuba khona ukuqhelelana even more, and then ukuba khona kokuqhelelwane because mina I want a father figure, the mother figure, a happy family, into engengikwazi ukuyithola. Kwagcina sekwenzeka ukuthi lokho kungiphindise back ema-drugs because le nto engiyifunayo njengengane angikwazi ukuthi ngiyithole. So ke i-comfort ebengiyithola kubangani, which by abangani labo abangani abadla ama-drugs yabone uba welcomed bengithola kulabantu laba benza izinto ezirong rather than ukuthi ngithole ekhaya whereby ngizothola uthando lomndeni. So ke I had to quit futhi again ngisuke ekhaya ngibale ekhaya ngathathwa ngayiswa emthwalweni. I started again ngaphindela ka-grade 11. Okay, ngaphinde futhi ngafunda grade 11 wami sengifunda emakhaya eSithokozini. So at the time ngaphasa grade 11 wami ngo-level 7 about 7. All my subjects engawenza ngaphasa ngo-level 7. I went to matric again. So mangifika ka-matric ke ngafunda ka-matric at the time ke bese ngifunda sengihlala emqashweni. So ke uma ngifunda ngihlala emqashweni ngahlangana nomfana kuthi okay umfana bengivele ngihlala naye ngaphambili bengumngane wami e-primary nase-high school ebekuthi njalo mekuthi mina nomalume siyaqabana ngoba kushona umkhulu bese ngihlala nomalume yabo. Sithi masixabana nomalume ngikwazi ukuthi ngibale ngaphambi kohlala naye ngoba ngihlala yedwa. So one day uSibu wangithatha. So uSibu yena bese vele ke ibhemeni insanga kanjalo mina sengiphinde ngayiyeka futhi insanga wayeka nama-drugs. One day wangithatha kanti uma engithatha akangitshela ukuthi la siyakhona ungithatha njengomuntu esoyihlalela yena ayishushuwela insanga ayiphushwela insanga mina ke bezoba ukuthi ngishayela udrink wami yabo kanti uyongithatha la siyakhona uyobulala umuntu uyodubula umuntu. Masifika khona wafike wadubula umuntu kwakuwumkhizi uSibuvu. So uma efike edubula lo muntu kwaqala phansi i-pressure stress ngabaleka emakhaya ke ngihamba ngohlala kakhulu wami kaqoloqolo emthwalweni. So masihlala kakhulu wami uqoloqolo emthwalweni umalume wami because naye wayesazi isitori sokubulawa kwamkhizi wagcina esehamba emaphoyiseni wafike wawatshela amaphoyisa ukuthi uyazi ukuthi bani wabulala umkhizi. So again waqala phansi cycle yama-drugs ngokuthi senginale stress ukuthi ngihambe i-case engaka i-case ye-murder whereby I'm a witness kuyona i-murder case. Now again I went back to i-cycle yama-drugs ngoba sengine-stress nginenkinga ngihamba ama-court ngenza iphethe kanjani i-case ugcine eboshiwe lo muntu? Ya ugcine eboshiwe. Wena wangaboshwa? No mina ngizange ngiboshwe. Umkhize lona umbulalelani? Wayembulalela ukuthi washaya ubaba wakhe webhayibha besolela ukuthi bantshontshe inkomo ngasekhaya. Yes, wakusola ukuthi untshontshe inkomo kwakusola umkhizi kwatholakala ukuthi akuyena untshontshe inkomo ubaba kaSibu untshontshe inkomo. So umkhizi ke kune-meeting ngasekhaya wavane washaya ubaba kaSibu. Uma eshaya ubaba kaSibu wadinga uSibu wasesethi mina uzobuyiselela ubaba wakhe umkhizi ukuthi umphoxile emphakathini ubuyise ngayo emphakathini. Okay, asibuyeni Sunday uphi umuzi wakho la uhlala kuphi wena? Ngihlala phezulu le leyapholi maqonda naleyapholi lokhuzane nje yes le robot maqonda nakakhathi. Okay, Sunday ngizokwazi ukubona sizofikela la Sunday then sibuye sizoyixoxa kahle ngoba ngisho ukuthi ngizafuna umuntu omzali njalo ozokwazi ukuthi mawushiya inkinga bese ke ngoba angifuni sigcine ngokuxoxa. Siyixoxe sidigeste bese kuba no-action ukuthi okay simsiza kanjani kwenze uma usisizakene mhlawumbe sakubeka ekhaya uthengele impahla ezinto wakahle uma usubuya siyabonga ukuthi hayi lo muntu lona udlala ngathi yabo ufuna senze njalo into eno-action hayi ukuthi ngigcine ngokuxoxa ukuthi yes umxoxeleli baba uMsweni no ubaba uMsweni uma usumxoxeleli akahambe uyocinga usizo umsebenzi wami ngoba ngisuka la uyocinga usizo ubuya Sunday sixoxe part neviki next week so besikhulunywa olunye udaba sikhuluma olunye udaba. Ngiyabonga kakhulu baba sobonana Doyis sobonana Sunday. Hey na wena ngithi sasinawe lapha siklina lo adoti angithi wena ongibambisa yonke into ugade ukuthi bengangiphuca amafoni. Aha baba thani iqaphu phela Ngiqolane mina wakadlamini la Chesterfield. Ekhaya uye ngani khona? Ngiyavakasha ekhaya ukuthi uma usuka usubuthi uyapi?
ukuthi inkinga iyona lento yama-drugs bhuti wami. Oh nawe ukhona la ensimini Njengoba ngisho bhuti wami ukuthi ngimdala mani sengikhathele usukhathele le nto futhi unyawo ushem nyalezi sengikhathele usukhathele phela ngifuna usiza ubheme ubhemani yiphi leli drug olubhemani Crystal Rocky nayo marijuana yeah marijuana yini sangu mawunga Yeah. phela ngazi lutho mina yeah so lento ibe ne-effect empilweni yami because manje ahlehla kancane iy'ngane ngifuna ngingane ziwu-3 ingane omama bazobaba omunye wedwa washona omunye ukhona iy'ngane idlani nje ngoba ula nawe just the tip ile nto engidisappointayo ngoba isiqeda imatric le enye yokuqala yami yabo senginentombi nje nayo igama lawo lokulokane luyana manje ngiphatha kabuhlungu sokuthi noma ngidla noma ngisothi ngilala ngicabanga ukuthi ngabe iyona impilo mhlawumbe engiyimisele mhlawumbe ngibona mhlawumbe ngibe singaka ngidisappointment enjani babuwayo methi angakwazi ungikhomba noma ngaba king because vele ngiyayithanda angifuni i-truckling rule kodwa but kunalokhu ukuthi manje angikwenzeli that enough because I believe ukuthi funa ube role model uthe wena semeville ngisechesterville extension umuzi wakini house ba 3150 kunobani ekhaya kunomzali wami noley'ngane zamfowethu umfowethu sandra umzali muphi ubaba umama umama abafoni bakhona angisenawo mfethu ngisanda kungcwaba umuzi wakho kuphi la kula masabha lapho uzokwazi ukuthi iSunday sibe la ndawona njengoba akuyonkinga awusasi nawe nangalo awusahlala kulo mzi engalo ongale yena usuthi uthile masumuvele kumasabha no hayi ngiyaphila ngisanawo umuzi usena unesithembu umuntu wakho papa abantu bakho hayi khona abanye manje abala hayi bala abayilocal angikwazi ukuzana umuntu obhemani nami umfuna obhema wena uyabhema wena kodwa umfuna umuntu obhema angikholelwanga akhiya hayi iyalunga ke lena usho ukuthi asenze njeni akhe asibuye eSunday ngoba le ngifuna sibophe ivuthu kuze kubonakala ukuthi usizakala kanjani okhulume nami ngifuna ukumbona esizakala siyombeka ekhaya kubo ejabule bejabula bakubo sibheke omunye futhi ukuthi ubani sazobuza nje le nsizwa kade mina naye ayikasho ukuthi ngiyapha kodwa Sunday sizoba naso futhi isikhathi sokukhuluma nabanye yabo nje lo ngesakhuluma naye Sunday lo sesobe sifuna indlela yaphambili nalo nomunye usuklinile sekuclean asibheka ukuthi sekuclean ngiseshoti mina amantombazane ngisafisa ngicabanga ukuthi sekuclean-ke manje yabona seyaqala kuyayithanda-ke manje yabona kube seqala ukuyithanda ke masegezile semuntu simthengele iy'mpahla ngeke aphinde afuna ukuhlala la umuzi wakhe lo mana-ke lokhuzi wena lokhuzi ubani lo hayi baba umsweli ngibongeni lo abantu kuphi egatsheni ekhaya Sentuzuma khona ubani lapha eNtuzuma manje ngiphatha kabi ekhaya khona usisi wami abantu abadala basekho niyaklesha ekhaya angisuthi bashiya nje sengihlala nosisi wami niyezwana nosisi siyezwana nosisi usisi uyazi ukuthi ula uyazi ukuthi ngaye manje baba wami into engishaya iyodwa yena isindaba baba wami yabo hayi baba wami ngingashaya ezinye inkinga baba wami wagcina sekuhamba umfowethu ebengihlala naye la uhlala naye la emgwaqeni mana ngifuna ukwazi uqala yini lekhiphe ekhaya uzila into engikhiphe ekhaya baba wami futhi wazi kushona umzali uma ngasala nosisi lokhuza sangabona waza lokhuza kuyale senza konke lokhuza zama ukulungisa namasabhabhu la lokhuza silungisa amasabhabhu siyabonga kakhulu shuthi ngesonto soyithola imali yedrinking yabo siyabonga kakhulu awusande soyithola imali yedrinking ezinkwa la siyabonga kakhulu thank you so much siyabonga kakhulu thank you siyabonga kakhulu hayi soyilungisa amasabhabhu nongithola la sande ngihlala la yes shuthi baba wami bengihlala nosisi wami singaboni ngaliso ngalinye nosisi yabo manake okay wena unawo sisi inkinga yakho nibeni ningezwani kahle singazwani kahle kodwa umuzi ukhona nina into yakho awucindezelwe into eyibhenywayo wena ucindezela ukuthi awuzwani nosisi
ngicindezelwa ya into zasekhaya. Uma ungathola nje sisukela siyentuzuma sihlale kahle nosisi sixoxe nizwane sinenzisa inhlambuluko lento lena ungahlala ekhaya ungahlala wena ekhaya Angifuneke sande kakhulu ngoba nami sebeyangibiza sengicela ukubaleka sande kodwa ngila ongifuna uzongithola emzini kalo kaMangubane ngicela ukuthi nje lokhu ngicela manje nginenkinga lokho ngoshoni futhi bengihlala naye angazi manje kubona ukuthi bemtholile noma ngimamtholanga uphi la ikhona inkinga wagcina eshonele esibhedlela owakwaba owasemawuthi ubani igama lakhe usibu wakwaba sibongo usibusiso banoni akunalo Jobe wasemawuthi washonela la emgwaqweni washonela egate King Edward egate King Edward manje awazi noma umndeni wakwazi ukumthola yini awukhulume nabantu basemawuthi bakube isibongo sakubani Jobe Mawuthi uyakwazi kubo noma wathi wasemawuthi umfethu osando angikwazi kubo ngo kodwa umfethu wathi uzongiyalela kubo naye usando kudlula emhlabeni singakahambi yes awubatsheni ukuthi ke usibu Jobe washonela ngaseKing Edward abawumbheka ngakhona yebo usibu sanibona abantu basemawuthi usibu Jobe washonela ngaseKing Edward besacela ukuthi bembheke umndeni wakubo ngiyakhumbula insuku sazi ukuthi wagcina etholakele noma wagcina efihlo uhulumeni yes ngiyakhumbula inyanga umboni yabo mengilele baba wami uyambona mawulela bekumfowethu lana yabo lonto mana uyakhumbula ukuthi washona nini inyanga November last year asibuye Sunday sibe la ukhumbule kahle ama details akhona kwenze ukuthi nabomndeni mhlambe khona into abazositshela ukuthi bamthola noma bamtholanga thank you yabonga kakhulu asibonane Sunday boloko hey my friend hey my brother I'm going now tell me who's this me I'm Shaim Luke Smith where you coming from staying here in this building Labon Road where is your original home where you coming from here why you are on the road no I'm staying here I'm smoking no what I'm asking is what makes you to leave your house your home no, I'm still home. Oh, still at home? Yeah. What are you doing for here? Me, I'm smoking. Oh, you come here to do your colleagues and smoke? You want to leave this thing of smoking now? Yes. You want to go rehab? Yes. Are you willing to go for Christian rehab? Huh? Christian rehab. Christian rehab? Yeah. What rehab? Is normal rehab? No, I'm asking. I mean, I don't know where else there's... what are you going to teach me? What is the teaching? I don't know. I mean, I'm asking you. Yeah, I want to if you're willing to leave the thing and go to rehab? Yes, I'm willing. Okay, let's see each other on Sunday, yeah. I'll be here, 11. All right. 11 Look, sengifuna ukuhamba lokhu sosoks. Ubani lona? Usabelo Hashem Sibongo. Kuphi ekhaya? Ekhaya September Hashem. Kwashembe Sibongo. Mana, kwashembe ebuhleni. Ubani baba wakho lapha kwashembe? Ubani? Sinzi Shembe besebenza eMtshweni. Hayi. Mana, waseshintsha umsizi Shembe usebenza kwa Metro FM. Baba wakho? Okay. Awukhuluma. Ekhaya usukelene ekhaya? Ngoba khona inkinga encane izinto zabantu samalama yabo ngoba kade sesasakanje kade sesengumuzi mina ngiyisiduba yabo umsizi washo ukuthi khona abantu ngicela uqinise izwi abantu baba interested abantu bazokusiza uthe ubaba wakho ubani isho uqinisise umsizi Shembe yebo usebenza ku-Metro FM usebenza ku-Metro FM yebo ubaba wakho yebo uma wakho ba Nombulelo Nombulelo wakuphi wapi Wamkhize kuphi nendawo ngapha koMbumbulu ngapha koMbumbulu ugane ubaba wakho noma bahlukana nobaba wakho bamkani umsizi Shembe ugane uMamkhize okay una katate oma bambaninga baba wile ntobe yisoka mama bakho baningi yebo kuba nezingane zakhe ezinyakazazi kodwa mina
ubaba wakho nibaningi ezinye ingane akazazi kodwa wena uyakwazi ubaba wakho umsizi Shembe sizombuza umsizi phela ulapha kwa Metro FM ngwenye nangu uthi undodana uthi ngenzeka ukuthi utheni uyamazi uthi ingane zakho zinengana uthi ne-United Nation uthi kodwa le isizwe saziyo uthi uzalwa mamkhizi ufike nini la isingisikhathi kona ngafika sana ngafika ngisemncane kakhulu ngenxa yezinto zabantu edangangade ngisebenza ngicula ipopu ngirathi nge-19 ake siqale esikoleni ugcine kwaba matriculated 2008 athi ufunda kuphi graduate futhi ngo-2014 mana umatric ufundephi Durban Boys phezulu Masgrave hayi Durban Boys hayi lokhu uzwa ngayo Durban Boys Durban Boys Durban Boys lana hayi lokhu uzwa tertiary waya kuphi at Dubai Samadam Dubai wasuku Oprah Winfrey number 1 in the whole universe wasuku Oprah Winfrey waphesheya wazongilanda private jet yakhe lo ngabafunda abantu besilisa lo inzalo ye-rape Oprah asatho yena wangithi sponsorship usapho ngisaphesheya ngambo khona khona buya sengisebenza ngasebenza ngaphambanisela abantu izinto zami ezafuthini okay no right okay sengiyibambile asibuye Sunday khona ngicabanga ukuthi istory esifanayo wena Sunday ngifuna le story sikhulume kanje Sunday ungasikhohle asibona ne Sunday ngoba ngifuna kube istory ngiyabona nje lokho uthobani kama Sabelo Shembe kuphi ebuhleni umsizi uShembe wasebuhleni awakunale awumakuShembe okay alright kulungile asikhulume on Sunday manje cha ukuthi njalo manje ngiphazamisa oza kwabo labo bathi hayi sebenikini ikhanda bathi hayi phela yena angazi ukwazi la ungazi la akakwazi wena wafuna Durban Girls Durban Boys angamphoqi kodwa umsizi Shembe ngento cha baba sakhuluma mina nabantu okay asiba mana kwathatha uOprah uyamazi uOprah yes Oprah Winfrey Sibongo baba wangiyena ngipha ama sponsorship wonke ukuthi ngikwazi ukuthi ngifunde ngiqede ngento ubani siqala ukuthi akhona amaphepha akho khona amaphepha khona yonke Samalama mana akuphi amaphepha akho ngine masters umbona phepha ngiyangitsana masters alithi yazi siyini iTV eningi edansiwe by police ticket esizwe una amaphepha nginawo ungaphatha Sunday okay yebo malume ngakuthola lokho ngicela Sunday ungiphathele amaphepha yebo sihlangane thank you I thank you hayi asibonane Sunday welokhuzi hey asibonane Sunday yeah nangu umuntu osilethile yanto sizobonana ngesonto yes into yakho ngiyayilungisa ngizogcina ifikile ekhaya yes uzoba umuhle mawusiya ekhaya yes sekwehlile secela ukukhuluma nosisi okay wathi ngikhulumise nosisi sekwehlile uthi sekwehlile ukukhala ibhetha awunkosami ibhetha lisekho ubheke uzokhuluma naye Sunday ibhetha lisekho Sunday sokhuluma nosisi wakho thank you siyabonga kakhulu Sunday ubengela Sunday hayi so ikhuluma Sunday hayi mina bedwe lo sengishanga lezi cha uphi lokhuzi welokhuzi hayi ke lokhuzi usuyiwashile ayishayi siyabonga kakhulu thank you so much siyabonga Sunday siyabuya
siyobafunela usizo ke manje. Sicinge. Masithola oyedwa nje ozogcina ehlangene nefamily yakhe bajabule. Thina okwethu kufezile. Oyedwa ozokhuluma iqiniso athola usizo. Ngoba mina ngidila nomuntu weqiniso. Manje lona nje into yakhe seyilungile. Into yakhe lo. Oh, unayo ngaphi inamba kasisi? Sizoyithola. Uyazi nge okay mfoni umshayele emkhulu lapha. Okay. Africa my continent, Africa my home. So bonana la Sunday ngo 11. Thank you.